Wami mfishane bazalwane, haleluya. Umlayezo wami uthi the gift of God is life. Hallelujah. Tshela umakhelwane ukuthi the gift of God is life. Whether uyagula or awuguli, the gift of God is life. Hallelujah. Whether unemali or ubroke, the gift of God is life. Hallelujah. Whether unesicathulo kwamanje or akakabi naso, but the gift of God is life. Hallelujah. Whether umfishane or umude, but the gift of God is life. Hallelujah. Whether kuba kuphela akupheli inyanga kube nomngcwabo emndenini, but the gift of God is life. Hallelujah. Kungenzeka lokho okwenzekayo, but the gift of God is life. Hallelujah. Singaya encwadini kaGenesis. Hallelujah. Siye ku chapter 2 verse 7. Hallelujah. Genesis 2 verse 7. Hallelujah. Sesithulile bazalwane. Ise isekugcineni eBhayibhelini bazalwane. Hallelujah. Uqala uRevelation. Hallelujah. Ugcina uGenesis. Hallelujah. Mighty Jesus. Amen. Hallelujah. And the Lord God formed man of the dust of the ground. Yeah. And breathed unto his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Hallelujah. Khona ungasifundela ngesintu. Ke tla bala ka Sesotho. E re Jehova Modimo o bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulela dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela mme motho ya eba moya o phelang. Hallelujah. Singavala amehlo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father of the heavens, who is now and forever. Blessed be your holy name, Lord God Almighty. There is your will, Lord God Almighty. We know nothing of it, Lord God Almighty, except it is revealed by your Spirit. We pray at this moment that it may be your Spirit, Lord God Almighty, that reveals unto us and come into your understanding, Lord God Almighty, that you are life, Lord. In Jesus' mighty name, amen. Now, uNkulunkulu, he created the heavens, hallelujah, and he created the earth, hallelujah, the moon and the stars, hallelujah. He created the clouds and the sky, the mountains, the rivers, the trees, hallelujah, and everything else, hallelujah. That means bekakha indlu, hallelujah, of which ekugcineni kumele ube nomnikazi wendlu, hallelujah. Then at last he created the man of the house, hallelujah, that is Adam, hallelujah. Jesus. So now when you read it careful bazalwane, ithi uNkulunkulu madala umuntu wamthatha from the dust bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu, he collected the dust, he collected the soil and the earth, hallelujah, and he formed the man. Hallelujah. Ayipheleli lapho bazalwane, hallelujah. Mawukhumbula amathambo kaEzekiel, hallelujah. Hallelujah. Kwaqala kwahlangana amathambo kuqala, hallelujah. Kweza imisipho nenyama, hallelujah. Kweza isikhumba, hallelujah. Kwaba umuntu obonakalako, hallelujah. But loyo muntu bekangakaphili. Hallelujah. Bekasese umzimba kuphela, hallelujah. Same thing eyenzekayo nalana kuGenesis, hallelujah. uNkulunkulu makadala uAdam, hallelujah. Uyamenza ngendlela amenza ngayo, hallelujah. But kuba nento e1 eshodako bazalwane. Hallelujah. So kunalokhu bazalwane, kunezinto ezihlala emkhathini, hallelujah. Ziphelele emkhathini, hallelujah. Kunezinto ezihlala emhlabeni okanye emhlabathini, ziphelele emhlabeni. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Nange one day angeke uvuke kuthiwa ilanga liwile. Hallelujah. Akwenzeki or inyanga iwile. Akwenzeki. Haleluya. Because uNkulunkulu wazibeka emkhathini, wazikhomenda futhi wathi nina nizohlala la eternally. Haleluya. Haleluya. That's why izilapho. Haleluya. So now uNkulunkulu wenza umuntu from things ezisekhona emhlabeni, or from the particles of earth alone. Hallelujah. But umuntu angeke abe umuntu with the particles of earth alone. Kumele kube na something engasuki emhlabeni, ivela somewhere, so that loyo muntu azophila. Hallelujah, bazalwane. So uNkulunkulu uthathe ingxenye yomphefumulo wakhe, or a piece yomphefumulo yakhe wakhe, yawuthatha ufaka emntwini. Hallelujah. So umuntu uba umbaxambili. Hallelujah. Okanye uba umuntu zothi uyi-2 mara uyi-1. Hallelujah. Ungumuntu wenyama, unobuNkulunkulu futhi phakathi. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. So in this life, bazalwane, siyaphila enyameni, but at the same time akupheleli lapho. We need something that is not of this world, something from God. Hallelujah. So yamphefumulela umuntu, yamphefumulela uNkulunkulu umuntu. He became a living soul. Hallelujah. That's the fulfillment of the Christ like in man, because uNkulunkulu uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Hallelujah. Kunezigaba ezenzekayo ukuze umuntu abe umfanekiso wakhe. Umuntu aveli nje abe umfanekiso kaNkulunkulu angadlulanga kulezo zigaba. Hallelujah. Umoya kaNkulunkulu ophilisako kungukuphelelisa komuntu ukuthi abe umfanekiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Mawufunda kahle ithi they were both naked. Hallelujah. But they were not ashamed. Hallelujah. Because bebambathe inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. So uNkulunkulu makadala abantu ubiza lezi ngelesi zonke, inhlobo inhlobo nazo uyazenza, uyamenza umuntu ngomfanekiso wakhe, and a man become glorious. Hallelujah. Yamthatha umbeka ensimini yase Eden. Hallelujah. Umenza the Lord of Eden, bazalwana. Hallelujah. Kuba kuhle, kuba njeyana. Hallelujah. Nezilwane mazimbuko Adam zinokumconfuse kancane, sicabanga ukuthi uNkulunkulu. Hallelujah. Cha, akuyena uNkulunkulu. Hallelujah. But umfanekiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Sometimes maybe nengilosi nazo beziphazama kancane, zishiya uNkulunkulu ezulwini, ziphinde zimthole emhlabeni. Hallelujah. uNkulunkulu athi hayi, loyo umfanekiso wami. Hallelujah. Kwabanje kwabanjeya. Hallelujah. Then it happened, bazalwane, that these people transgressed against God. Hallelujah. Hallelujah. And they lost the glory. Hallelujah. Hallelujah. uAdam sikhatha sese tsimina se-Eden, the glory of God was part of him. It was not a covering, bazalwane. No, it was not a covering, but ingxenye yomzimba wakhe. Hallelujah. But the day ona yasuka the glory. Hallelujah. Wazibona a naked, bazalwane. Hallelujah. So in realizing ukuthi unaked, the first thing he did, wathatha amaqabunga wazimboza ngawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah, bazalwane. If ngithatha ilapho, bazalwane, ivala lamanzi nalama mic, ngabe kusho ukuthi lama mic lawa awasekho, akhona enziweni avaliwe. So singabantu sinalento leyo ukuthi uma senza izono zethu asizivumi phambi kaNkulunkulu, asizikhiphi, siyazivala. Hallelujah. So makhumbula kahle, Adam no Eve bagcoka kayi2 in the garden of Eden. The first time boku amaqabunga, bebafihla ihlazo labo. Hallelujah. Bebazibona ukuthi na now sonile and asisafani ngalendlela uNkulunkulu wasibeka ngayo. Hallelujah. So the first thing, they hide themselves or they cover their nakedness. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, mabezwa umsindo ukuthi uNkulunkulu uyeza, they hide themselves. Hallelujah. Because isono noNkulunkulu azihlangani. Nakhumbula uJesu wathi, "Eli Eli lama sabachthani?" uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani? Ingabe uNkulunkulu umshiyile na? Cha, uNkulunkulu akamshiyanga. Wathatha isono sethu wasibeka kuye. Hallelujah. Ubungcwele nesono kwahlukana. uJesu wabona ngathi uNkulunkulu umshiyile, kanti cha, uNkulunkulu akamshiyi. Ile sono lesi esihlukanisa ubungcwele noNkulunkulu. Haleluya. Esihlukanisa ubungcwele nathi. Haleluya. Sihamba hamba empilweni si singazazi ukuthi mhlambe why izinto eziso zenzeka okanye why ngakhona ukuqhubekela phambili ngento eziso. Haleluya. It is because si sakhe amaqabunga, safihla amahlazo ethu. Haleluya. Amahlazo ethu ahlukahlukene bazalwane. Haleluya. Akumelanga siwafihle bazalwane, kumele siwavume phambi koNkulunkulu. Haleluya. So then uNkulunkulu, umuntu waluza the life given God. Hallelujah. Waluza the priesthood, hallelujah, yakaNkulunkulu. Hallelujah. But at the same time uNkulunkulu wamhlelela ukuthi at least lento ayiluzile uzoyithola. Hallelujah. The glory that you have lost, you will receive it again, but there will be processes to receive it. Ngeke umane uyithole nje, because at first it was given freely unto you and were given commandments that you didn't keep. Hallelujah. Now you transgressed. Hallelujah. So you want to go back and eat in the tree of life. No, akwenziwa kanjalo. Hallelujah. There is a process. Hallelujah. So uNkulunkulu kunezinto ezi3 azibekayo, wathi ngalezinto lezi umuntu wasemhlabeni uzophila ngazo. Hallelujah. Zintathu bazalwane, zintathu bazalwane. Wathi ngalezi umuntu wasemhlabeni uzophila ngazo. Eyokuqala ku-539 uJohn. Haleluya. Sesitholile bazalwane, sesitholile bazalwane. Johane 5 verse 39 ithi, "Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life." In them you think you have eternal life. In them, in the scriptures, that's why you think you have eternal life. Hallelujah. Hallelujah. UJesu lana uyaphendula uNicodemus. Hallelujah. Uthi the first thing I mentionako, it's the scriptures okanye imibhalo. Hallelujah. Imibhalo yiyo uNkulunkulu ewayiletha emntwini ukuthi aphile ngayo, meanwhile the process ye salvation isaqhubeka. Hallelujah. If you remember well, the formal way uNkulunkulu aletha his scripture, it was on Mount Sinai. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. The commandments bazalwane, they were there. Hallelujah. Even from uSeth waka Adam until kuNoah, they were there. Hallelujah. Even unto Abraham they were there. Hallelujah. Ezinye basibhala, basibhala half. Hallelujah. But the ukugcwaliseka kwemibhalo okanye ukulethwa kwemibhalo kaNkuluNkulu emhlabeni, it was on Mount Sinai. Hallelujah. That's where uNkulunkulu wathi, "Here are the 10 commandments, umuntu kumele aphile kanje." Hallelujah. Uma ungcole kanjena kumele wenzeni. Hallelujah. That's where uMoses wathola the types of sacrifices, the peace offering, hallelujah, umnikelo wokujabula, hallelujah, the burnt offering, umnikelo wesono. Hallelujah. Wazithola phi? Wazithola through the revelation of the word. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Of which namhlanje that word has become what we call the Bible. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. At first it was a Torah bazalwane. Hallelujah. Bayibiza ngokuthi umthetho kaMose ongcwele. Hallelujah. Once waphula owodwa nje, you will be punished the same time bazalwane. Hallelujah. And as time goes by, the word will pass over to Solomon, Solomon and so forth until today. That's why we have this word bazalwane. Hallelujah. If you want life bazalwane, have this word bazalwane. If you want life, have this word. Hallelujah. If you want God to restore you into what Adam was, here is this thing bazalwane. Read the word, believe in the word, understand the word. Hallelujah bazalwane. This Bible bazalwane inemithetho, hallelujah, imithetho eyishumi, hallelujah, of which le mithetho eyishumi mayifika ngapha ku New Testament iba imithetho eyi2 bazalwane, hallelujah. Umthetho we-1 ubamba 5 yangale, nomthetho we-1 ubamba 5 yangale, hallelujah. Mababuza uJesu ukuthi imiphi imithetho emikhulu, uthi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho nangengqondo yakho nangamandla wakho wonke. Umthetho wokuqala loyo. Lo mthetho wokuyi-1 umele 5 leyo yokuqala ngale ku-Old Testament. Umthetho wokuqala, thanda uNkulunkulu. Haleluya. Thanda ubani? uNkulunkulu bazalwane. Ayithi thanda umntwana wakho, thanda umzali wakho, thanda ibandla lakho, thanda isihlahla sakho, thanda insimu yakho, thanda ikhamera yakho, thanda ifoni yakho, thanda icontent yakho ku TikTok. No. Thanda uNkulunkulu kuqala. Ungathandi ibank account yakho kuqala, thanda uNkulunkulu kuqala. Umthetho wokuqala loyo. Owesibili uthi thanda umakhelwane njengoba uzithanda. Uyini umakhelwane? Umekhalwane ustumza. Haleluya. Makhelwane ubaba uNjoko. Haleluya. Makhelwane u Jolo kubiza ngegama. Mama Ntsiliso. Haleluya. Haleluya. Umuntu nomuntu engidibana naye ungumakhelwane wami. Haleluya. Umpostoli John ukuthi ungamthanda njani uNkulunkulu ungambonanga, uhluleke ukuthanda umuntu ombonako every day. Haleluya. Lo konke lokhu, konke lokhu bazalwane kula embhalweni. Haleluya. Thanda uNkulunkulu, thanda umakhelwane wakho, thanda umzalwane wakho. Haleluya. Fuyo futhi kule ncwadi kuneziprofeti bazalwane. Iziprofeti yini? Izinto ezifihlakeleyo ezambulelwe abantwana baNkulunkulu okanye ezambulelwe abantwana abakhethekileyo. Haleluya bazalwane. Sinomthetho, sineziprofeto, sinamahubo, sinama proverbs, sinama proverbs nomshumayeli. Haleluya. Sinani for the gospels, sinani the book of Revelations, all in this book. Hallelujah. Hallelujah. The gift of God is life bazalwane. If uneBhayibheli, libambe iBhayibheli lami lakho uthi this is the gift of God. Hallelujah. Eyokuqala leyo. Eyesi2 is the Holy Ghost bazalwane. The gift of God is the Holy Ghost. Izenzo 2 verse 3 and 4. Maqeda ujump uJohane nje wela ezenzweni. Hallelujah. Izenzo 2 verse 3 and 4. Mem, ngicela ungiboleke ingane ezithuli. Verse 3 ithi, and there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Hallelujah bazalwane. Ngithe uNkulunkulu usinike izinto ezi3 ukuthi siphile ngazo okanye to regain our eternal life bazalwane. Hallelujah. Eyokuqala ngathi there are scriptures, imibhalo. Hallelujah. Then AS2 Holy Spirit bazalwane. Because ungaba nemibhalo but mawungenawo umoya oyingcwele, eminye imibhalo ngeke uyi-understand okanye uzoyi-understanda ngokwengqondo yakho. Hallelujah. Enye imibhalo yabhalwa 6000 years ago, eminye 2000 years ago, so the meaning yaleso sikhathi is very easy ukuthi ishintshe. Hallelujah. That's why uzodinga umoya ongcwele bazalwane. Hallelujah. Ukuthi anande a-interpreter the scripture bazalwane. Hallelujah bazalwane. Kunale verse leli elithi bambonileyo ngeke baphinde basambone bamfundisi. Angikhona ukuyikhotha kahle, nababe bambona ngeke basambona. Hallelujah. Sikhotha kakhulu lezi le verse emingcwabeni. Hallelujah. Noma singcwaba inceke kaNkulunkulu siyasho ukuthi hayi. Laba bebambona ngeke basambona. Hallelujah. But it was about 3 weeks ago to understand lelo verse ukuthi likhuluma ngani kahle kahle. And I was ashamed, bazalwane. That verse likhuluma ngomuntu ophile impilo yakhe ngokuhamba komhlaba okanye ngokuhamba kokubona kwakhe. Hallelujah, bazalwane. Ngizonifunela yona le verse, bazalwane. Hallelujah, hallelujah. I think ku Job. Hallelujah. This verse ikhuluma ngomuntu ophila nje without uNkulunkulu. Hallelujah. And I think iquote uEliphaz. Eliphaz ukuthi, okay, nangumuntu, hallelujah, akanaNkulunkulu or he despises the ways of God, uphila ngalendlela aphila ngayo. He does corruption to gain things. Thina siyakhuleka sicela izinto, yena uhlala nazo. Hallelujah. Imoto yakhe iphuka manje ntambama sayilungisile, i-right. Hallelujah. Thina kumele siyofuna ama-funds, silwe nama-insurance, blah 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 blah. Hallelujah. That's one of the things abangani bakaJobo babe bacomplaina ngazo, ukuthi how come thina bantwana baNkulunkulu sisuffera kangaka, but izindlu zabantu abangamazi uNkulunkulu ziyaprospera. Hallelujah. Makabala uEliphaz, uEliphaz ubala nokuthi even noma kungaba njalo, but loyo muntu loyo ongamazi uNkulunkulu, there will be a day ukuthi lapho isihlalo beyahlala kiso singasamazi nokumazi, isitsha beyadlela kiso singasamazi nokumazi, kufane nokuthi ubengekho. Hallelujah. Bengeke ngil understand le verse until, hallelujah, lirevealekwe uMoya oNgcwele. Hallelujah. So now we are gaining impilo yethu, hallelujah, a glorious life. We have the scriptures, now we have the Holy Spirit. Ivesi eqeda ukulifunda, bazalwane, it was a day of Pentecost, bazalwane. Hallelujah. It was the formal introduction of the Holy Spirit into mankind. Hallelujah. UMoya oNgcwele bekakhona from after ukuwa ku-Adam to Noah, walokhu nje ahamba hamba njalo. Hallelujah. Aloku nje angahambi straight, adoja doja. Hallelujah. Avakasha vakasha, nyamalale. Hallelujah. Avakashela abaprofeti abaningi, isiprofeti, anyamalale. Hallelujah. But he was not formally introduced to us. That's why uJesu athi kumele ngihambe ukuze nizothola umduduzi. Hallelujah. As long as ngiseselana, angeke niwuthole umduduzi, but I must, hallelujah, so that uNkulunkulu azonireleasela uMoya oNgcwele. And it happened at Pentecost, bazalwane. It was the restoration of the Tower of Babel, bazalwane. Hallelujah. If you remember well, there was a tower. Abantu bathi asakheni itower elifika ezulwini, sizakhele thina igama nodumo lwethu. UNkulunkulu wehla and he confounded their tongues, bazalwane, ukuthi bangasazwani. Lo makhuluma isuthu, lo wakhuluma umZulu, lo wakhuluma isiZulu, lo wakhuluma isiGreek, bangazwani. Omunye athi lethi istina, alethi ifosholo, athi angifuni ifosholo, lethi istina. Waxatshana kanjalo, bahlukana. Hallelujah. But in the book of the Acts, bazalwane, hallelujah, it was the restoration of unity kumaKristu okanye emntwini, one spirit, one language, bazalwane. That's why abanye mabakhuluma ilimu, yena usitshela ukuthi ukhuluma ilimu, kanti hayi, siyakhuluma isiGreek, hallelujah, okanye siyakhuluma isiShona, bazalwane. Hallelujah. Kunomshona lana ubhizi uya shama shama shama, asimuzwa lokumuzwa, but kunomshona omzwa ukuthi lo muntu lo uthini, bazalwane. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah, bazalwane. Holy Spirit, bazalwane. We have the scripture, we have Holy Spirit, bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Singakwenza esikwenzayo, but if asinamoya ingcwele, sifana nomuntu ongenathando, bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Unomsindo omkhulu but u-empty phakathi. Hallelujah. Ufana namafu athusayo, uthi wabheka uthule newashini yakho, qeda ukuyibeka, uyithathe uyifake endlini, uthi liyeza, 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 awulutho, lingezi. Hallelujah. Ngoba ulibonile ngamehlo akho, walijaji, wathi imvula iyeza, kanti amafu a-empty. Hallelujah. As long as singanawo uMoya oNgcwele, bazalwane, si-empty, bazalwane. As long as sikhonza, bazalwane, sigiya, bazalwane. Hallelujah. Uma ungekho uMoya oNgcwele phakathi kwethu, bazalwane, si-empty, bazalwane. That's why mabazobuza ukuthi enkonzweni bekunjani, uthi bekumnandi, uthi benenzani. Hey, hey, hallelujah, bazalwane. Ngiphethe uncebo usithembela ngaka la phambili, bazalwane. Hallelujah. Asedlala igita yakhe, ayidlala igita yakhe. Hallelujah. Enye into esiza kubazalwane ibandla noMoya oNgcwele ukuthi izwi elikhulunywako okanye lisho umamfundisi. Singalikhohlwa. Hallelujah. Uthi ufike endlini ulizwe ukuthi lisakhuluma nawe. Hallelujah. But if asinawo umoya oyingcwele sizolizwa lana, sil understand lana, sithi amen omkhulu, masiphuma lapha egedini lisale lana nalelizwe. Hallelujah. Sihambe senze into zethu sisokole, masibuya silithathe lapha lelizwe. Oh, konje bakushumela ngento so last week. Oh, yeah, how. Then sihambe sishiye la. Bazalwane, hallelujah. Ngaphandle komoya ongcwele we are still dead. Hallelujah. uNkulunkulu walivusa the army of God bazalwane kumathambo omileko. Hallelujah. But there was one thing left, the spirit of God. Hallelujah. And once uNkulunkulu wafaka the spirit of God, imizimba yavuka yama ngeenyawo. uNkulunkulu wathi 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 this is the army of Israel. Hallelujah. Ngiyamcela ungiboleke wokugcina. Hallelujah. Then sesine scripture bazalwane, sesinomoya ongcwele bazalwane. Can we guarantee ourselves that we have eternal life? Can we? Yini eshoda ngayo bazalwane? Hallelujah. Hallelujah. Nambona umephi bazalwane? Azange afike ame ngapha. Azange afike ame ngapha. Umi phakathi kwabo. Amen. Hallelujah. This is the person who connects this and this. Hallelujah. Uyi-one umuntu oconnectayo. Only one. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. And umuntu, I think uJob bazalwane. uJob angithi bazalwane. uJob bazalwane. uJob bazalwane. Yey, uJob bazalwane. Asifunde uJohane ngokwaJohane 3 verse 13. Hallelujah. Sesitholile bazalwane. John 3 verse 13 to 16. Ithi And no man had ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Bese ku 15:18 that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Bese kuba ikhabishi yethu bazalwane, ithi ikhabishi yethu lapha ku 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Hallelujah bazalwane. This person is the connector bazalwane. This person is the connector. He's the sole purpose ye redemption. Hallelujah. Ngeke sithi sinensindiso if lo muntu lo angekho. Sinensindiso because lo muntu ukhona. Lensindiso lena si thina si singama roof okanye singama walls, yena uyi foundation. That is Jesus Christ bazalwane. That is Jesus Christ bazalwane. That's why masiyoshumayela edradini simemezela ukwamukelwa kwenkosi uJesu, umuntu avume ngomlomo wakhe. Hallelujah bazalwane. Amukele ubani? Inkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Ukuze aqonde imibhalo, ukuze aqondiswe umoya ongcwele. Hallelujah. The gift of God is life. The gift of God is Christ bazalwane. Let us appreciate Christ bazalwane. Hallelujah. Masimazi uKristu wethu. Hallelujah. Mawufunda incwadi yama Revelation bazalwane. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Revelation, the first 6 chapters bazalwane, or the first 5 chapters, ikhuluma ngoKristu. Ngathi singayivula futhi. Cela sivule u Isambulo 1 verse 1. Nitholile bazalwane? Bazalwane, incwadi yesambulo siyazi ngani bazalwane? Siyazi ngo 666 bazalwane. Hallelujah. Makhuluma incwadi yesambulo siyazi ngokuphela komhlaba. Hallelujah. Siyazi ngokubuya kwenkosi. Hallelujah. Sazi ukuthi kuyincwadi yeNew Jerusalem lapho singeke sakhala khona. Hallelujah. Lapho ibhubezi lemvu zabe zidlala ndawonye. Hallelujah. That's how we know the book of Revelation. But ngabe injalo na? Asifunde the first chapter and the first verse. It is the revelation of Jesus Christ. Hallelujah bazalwane. The revelation of the revelation of No, it's the revelation of 666 bazalwane. Or the revelation of Roman Empire. Or the revelation of American Empire or the Vatican or the Roman Catholic Church bazalwane. Or the four horsemen. No, the revelation of Jesus Christ. Hallelujah. Iqala ngokuthi mele wazi uKristu, iyambula ubani uKristu. Lo bekafihlakela in the beginning of the world. Hallelujah. In the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. Hallelujah. That's how he's been revealed in the book of Revelation. Mawufunda incwadi yesambulo qala ngokuqala, qala qala uunderstand ukuthi ikhuluma ngoKristu. Hallelujah. Mawufunda kuma chapter wokuqala iyambula uKristu or iyambula inkazimulo kaKristu. Hallelujah. Inwele zakhe zimhlophe, ubuso bakhe bunjengelanga, inyawo zethusi. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. uKristu loyo bazalwane. Hallelujah. Mayisuka lapho bazalwane iye emabandleni ayisikhombisa. Hallelujah. Hallelujah. And if uyinaka kahle bazalwane, amabandla ayisikhombisa umnini wayo akusiye uJehova uNkulunkulu kodwa uKristu. Hallelujah. Ubafunde nje amabandla ayisikhombisa bazalwane. Yes. And check the main character kulawo mabandla. Hallelujah. So ibandla nebandla lingeka Kristu bazalwane. That's why uma silwa nebandla silwa noKristu. That's why uSaul ezingela abazalwane bekalwa noKristu. Hallelujah bazalwane. So ukuze sibe ne gift of life bazalwane, we need these three persons bazalwane. Hallelujah. Si si sidinga the first the scriptures bazalwane ukuthi kumele siphile njani bazalwane, kumele siphathane njani, yiphi imithetho efunekayo, yimiphi imithetho engafuneki. Hallelujah bazalwane. Uma siqeda lapho nayi indodana bazalwane. Hallelujah. Yamukele njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Then we have umoya ongcwele bazalwane. You are complete with eternal life bazalwane. The gift of God is life bazalwane. Inkosi ibusise.